Sanibonani, welcome back to our YouTube channel. Yep, uyeke unto encane lona uZondi ekukhalwa ngayo usenzo ukuthi akayondli ingane yakhe ngenxa kaNokwanda ubaby mama lo khulelwa. Lona ke usikhumbula ukuthi unto encane unengane no Miss Level ingadlangadla. Zangidudise. Baba bomntana lo le kube ngathi izinto zithe kuhamba kahle ngoba ubonakale emavikini ambalwa nengane yakhe bese stage bejabulela into encane kwaba gwiji manje uMiss Level usekhala ngentombi ejola no into encane ekhulele sandax guys lo mfana unengane eziyako 10 ziwu10 already so shuthi lebekwe yes11 ke le ayizale noNokwanda uNokwanda kusha umthetho uthi uNokwanda yakhe iOD uNokwanda ushintsha isystem yokukhokhela ukuthi akukhokhela ungane wathi uNokwanda ingane ayingafakelwe imali ebank ayithengele ukudla which is actually stupid so ugeli ke manje ukhala ngokuthi ingane yakhe idinga 800 rand ukuthi igcwalisele esikoleni izozixoshwa kusheke umaka Sihlangu into encane ke bemqala ko maka enze ku Facebook bebuza ukuthi hayibo wena uNokwanda wathi yebo uNokwanda umuntu wami kuthiwe uNokwanda kuyena ongathi nemali kuthiwe uNokwanda kuyena osetshela ukuthi ingane ayondliwe kanjani kuthiwe uNokwanda unto encane osehlala endlini yaNokwanda guys yabona abafana but ke listen to the voice note uzweleke ezikhulumela ke uMiss Level ukuthi isimo sesishintshe kanjani uthe ke yena uzothi suka beqamba ingoma athi system because akazi ukuthi kungani lona emjoyela kabi ingane kayisondliwa ke besajabulile sisathulile sithi hayi into zabo izinto between two of them zihamba kahle akuzi kahle as at Facebook azobhala istory engekho and we've realized ukuthi usekufike to a point where amanga akhe angamenza ngelindlanga athi uZondo umrayphile because of izinto ayezisho kumina not knowing ukuthi mina noZondo we communicate about a lot of things so akwenzeka ubona ingane ngingazi mina yabo and so some of the things she was saying ngimtshelile Zondo ukuthi yabo la ngelilanga sovuka uNombuso ethi umrayphile wena. A words of a witch telling ubaba wengane ukuthi run away from uma wengane nengane because sekhona mina this girl is going to say umrayphile. Yes, we had fight, but why would I go to the point of rape? A witch, that's a witch. Zingadla, that's a witch. Pushing away uma wengane kuze ngene yona icontrol asikakhohlisana awethu angifuni ukumdefend 100% because angifuni ukumdefend 100% because angimazi ngisuke ngingekho honestly makunethinta uNombuso nengane yakhe ngisuke ngingekho but what I do know ukuthi for the past couple of months we changed the system of supporting ingane because le yokuthi afake imali ebank ibenza ukuthi uNombuso ahamba social media ayothi uZondo akayondla ingane yabo so I was like yes instead of ukuthi ufakele ingane imali ebank just go buy izinto zengane whatever it is that they need to just go buy it ushiye lapho. That's what he started doing. So a meeting point there, and that plan didn't work. Go buy.